ngoba uNkulunkulu ufuna sisuke from one glory to another. Siyamethemba uNkulunkulu wasezulwini ukuthi nakulesikhathi akekho lotawedela sitawube attentive sonke semukele lokho lokuvela enkosini ligama la Jesu ke alibongwe. Mfundisi ke ushadile ushade namake Zuma wesifazane ligama la Jesu alibongwe. Wabaphenduka mbamba ngoba sekunengi lokwenteka konyalo emasontweni kunengi lokuvunyelwako nekwesaba imithetho yelive ukuthi tasibamba asibayekele sidlale laba baphendukile bashade ngendlela yaNkulunkulu. Ngithi angikusho kulabasha lokho ngoba lo moya lothelwa la kulamasophi bawuthela kule youth ukuthi ingabi sashada. Ligama la Jesu alibonga. Hallelujah. Hallelujah. Mfundisi siyabonga kakhulu. Sibonge nekuthi uNkulunkulu abe nawe indlela yonke khashane le eEast London emoti noma imoti. Siyathanza kubonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi asigcinele wena. Sitela lapha sitela wonke kuNkulunkulu ukuthi lo konke lafuna kusho kusihlwa akusho ngawe. Ngiyacela ukuthi sisahlabela ingoma ithi ke ezozizwe ezikude ngoba njengoba uNkulunkulu empeleni asilethele umfundisi abehambisa lithende athi people go back to God. Manje ke ngcono sihlabele lengoma yaka back to God. Ligama la Jesu alibonge. Ezozizwe ezikude zilindele lona. Nathi eSwatini siyabonga ukuthi uNkulunkulu asithumelele inceke yakhe lesuke eTiveni letikhashana. Sime ngetinyawo simcele umfundisi ethe ngaphambili. Sinelizwi likaThixo thina sinobomi ngala sinelizwi sinobomi ngalo sinobomi ngalo sinelizwi sinobomi ngalo sinobomi ngalo ezozizwe Baba wethu onamandla wonke, Yesu kaJesu Kristu inkosi yethu, ekushoneni kwelanga sisondela kuwe, menzi wezinto zonke, mqalisi nomphelelisi wokholo lwethu, uNkulunkulu olinganisa amazulu ngeminwe, wadonsa njengamatende. Sithandaza kuNkulunkulu ongenamboniso ongenameluleki, uzimele wena wedwa. Amagquma neintaba kuyalingana esandleni sakho. UnguThixo ophendula amadwala abe ngamachibi.
insengetsha uyenza ibomthombo. Bayede ntambama, mana njalo dwala lethu, wena opha inyumba umndeni omkhulu. Nkulunkulu ongcwele ngcwele, gama lakho lihle kunegolide nesiliva. Phakama Jehova Sebawothi, njengalokho izulu likhothama kuwe, nathi siyakhothama, siyakuguqela ntambama. Thatha indawo ephakeme, sicela kule ndawo kuzwakale wena, kubonakale wena. Ngezwi lakho guqula impilo zethu uyishintshe. Shintsha indlela esicabanga ngayo nendlela esikhonza ngayo. Nkulunkulu wethu oyingcwele, ukungena kwethu kule ndawo kungafani nokuphuma kwethu. Siyathandaza Nkosi, izwi lakho sambulele lona, usiphe indlebe yokulizwa ne-understanding. Ngegama lika Jesu Christ Inkosi yethu, amen. Angibingelele abefundisi bonke, ngibingelele i-committee, omama nobaba nabantu abasha usonto sikole ngegama lenkosi uJesu. Bengithi ngizama ukunibingelela ngegama lenkosi uJesu. Ngiyayibonga kakhulu inkosi yami ukungigcina, nani yanigcina, yasigcinela lo suku. Amen. Siyabonga kakhulu umfundisi ukunika isandla nokwamukeleka ekhaya, siyabonga. Alibonga igama lenkosi. Igama lami uZuma, sibonga uZuma. Ngisindisiwe, izono zami zaxolelwa. Uma ngithi zaxolelwa ngikusho lokho purposely, because lapha endleleni njengoba sihamba nabantu, uSathane uyabethusa ngezono. Athi kungenzeka kube usadinga ukuthandaza, ucela ukuthethelela izono. Mhla wahlangana noYesu ziyaxolelwa. Haleluya. So ke ngimla ngaphambili nami ngisindisiwe, ngamukela uJesu nginomnyaka u19. I was 19 years old. Ngifunda umatric. Ngapha ngakithi emakhaya esikoleni bo uyase umdala uyimose emncane. Uye esikoleni sewuyicelela uthi ngicela kwesikoleni. Haleluya. So nami bese kusela kancane nje ngiphume ngiyoziphatha. Because endaweni yasekhaya, endaweni yangakithi bohlonipha umzali uzuqeda umatric, emva kwalokho uhambe uyiphatha. Uphiwe nesibhamu. Uhambe uyohlala eHostel. So yonke into ngase ngibone eduzane nabantu engangibafuna, abangihlukumeza ngikhula. Ngibabalela nabo ukuthi ubani ngizomeba, ngibani ngizomtshontsha. Haleluya. But uNkulunkulu wayenecebo. Kwasuka intombazane esasifunda nayo esikoleni kwakuthiwa uPhinki yakwaChonco. Because it is very important to invite enkonzweni abantu. Noma ngabe awukwazi ukubashumayeza, but you must invite them and expose them kwi-presence kaNkulunkulu. Lento ayifuna uphume nethende. Noma ngaba unayo generator, kodwa ungaba advise abantu ukuba babe khona la uThixo ekhona. Nami ngamenywa ilosisi, simchomela ke singafuna ukuza, inhliziyo yakhe ingapheli. Amane sibiza athi ngiyacela nifike enkonzweni, sinenkonzo yabantu abasha, izawungena ngo3:30, izawuphuma ngo5:30. Manje inkonzo yalapha yayiseduze nesikole, isikole siphuma 2:30, sesiyahamba siya lapha enkonzweni. Saya noma inhliziyo zazingathandi, kodwa ngenxa yokuncenga kwalosisi njalo engaphayela amandla futhi engadinwa, engathukutheli, ngoba nawubiza abantu babizele enkosini ubadonsa kuSathane naye badonsa. Sometimes ungaba discouraged nge-attitude yabo. You must understand ukuthi mawubiza umuntu umbizele enkosini, noma uyam-invite, noma uyamfakazela, noma uyamshumayezela, you might face i-attitude evela emadimonini ngoba naye ayamfuna njengoba nawe umfuna. Haleluya. Sabenywa, saya, safika, kwafike kwashunyayelwa. First time sifika zange ngithanda into eyiningi, ngathanda nje indlela abathandaza ngayo.
ngoba ngangiqala ukubona indoda mayithandaza ikhale. Ndithanda lo tata wayekhala mayithandaza ngichazeka. Xa sifike endlini sifike simlingise. Sishintshane sigibele phezulu kombhede kube istage sishumayele sikhulume ngezilimi. Siphinde sibuyele futhi kwabamnandi siyolanda izilimi ezintsha esizokhuluma ngazo masisendlini. Yabamnandi lento siphinde sibuyele siyolanda izilimi ezintsha sife siyikhulume futhi lapha endlini. Cottage sasihlala kulona sasivimbezelana sikhulume ngezilimi. Sishumayizane yonke lento enziwa abazalwane sibuye sizoyenza la. Kwaqala manje kwamnandi inyawo zethu zajwayela. Kukho ugogo okuthiwa Agnes emdala kwakuthi ibandla malikhonza limisa athi wo nansi inkosi sifikile. Kuyekwe yonke into ebeyenziwa kudunyiswe ngoba inkosi siphakathi kwethu. Nathi masiye esikoleni silandelana sishaya ulayini indlela inamazolo. Sihamba ulayini endleleni eyi-1 yabona moya esikoleni ekseni utshani bomanzi nihamba nilandelana. Lo phambili afjika athi wo nansi inkosi. Yaba into emnandi lento yokusindiswa. But the day, hallelujah, that day kumbuleka imfihlakalo enhlizweni yami. Mina nabangani bami zange sixoxe. Nabangani bami zange sidecide, zange sihlale sibe ne-meeting ukuthi manje asisindiswe. Nami ngaba ne-decision yami. Nomunye waba neyakhe i-decision. Ningazenza izinto nibe i-crew nibe i-club but ekusindisweni awuzi ngama-club. Ekusindisweni awuzi nge-group. Insindiso is personal. Hallelujah. Ngamamukela uJesu ngasindiswa ngingashongo nasekhaya. Ngathi ngibuye esekhaya kuvalwe izikole ngafika sengisindisiwe. Ngafika sengikhuluma enye language. Ngakhuluma into engaziwe ekhaya kube ngekho umuntu osindiswe ngiyi-1 because now usindiswe kwifamily yakini bengekho abantu abasindisiwe. Usindiswe uyi-1 uthi une purpose. Akafuni wena kuphela ukhona abafunayo. Oh hallelujah. Ngiyazi ukuthi abanye abanenhlanhla enkonzweni balethwa ngabazali babo. Mawulethwe ngumzali wakhe enkonzweni unefa okumele ungalilahli. Abanye bethu sanqatshelwa bashayo wasaya ngenkani kuYesu. Samamukela ngenkani uJesu sivinjwa. Silwiswa imihla ngemihla. Silala sikhala. Ngenye imini silale singadlanga ngoba uyesaba ukuya ekitchen. Manje wavela ekitchen uzolwiswa ngenxa ukuthi wamukela uYesu. Bakhona abangamamukelanga uJesu indaba yabayikhulunywa kukhulunywa yakho wena umukela uJesu. Uma unabazali abasindisiweyo unefa okumele ungalilahli. Ibambe lento nje lebhola lerugby. Ungayishuza impilo ongayazi. Ungayishuza impilo ongakazi uyibone. Ungayikhethi impilo ongakhuliswanga ngayo. Oh hallelujah. Ngasindiswa ke lo sisi waye invite wayengazi ukuthi umeme umfundisi. Wayezimemela nje ubrother ukuthi asindiswe. Kanti umeme umfundisi. uNkulunkulu engakusebenzisa ungakazi ubizwe. uNkulunkulu akasebenzisa abantu ngoba sebebiziwe sebebizwa ngabafundisi. uNkulunkulu uyayisebenzisa nentombazane enesibindi enomthwalo. uNkulunkulu uyayisebenzisa nensizwa ingaordainwanga ingaphathanga khadi. Lo sisi sewaba senkosini sewashona but la elele khona esifubeni sikaAbrahama kunemphefumulo eminingi ngenxa yokuncenga kwakhe ebuyile yezenkosini. Today I am here eSwaziland because yenhliziyo yalo yasisi. Baningi abantu uNkulunkulu abaziyo and uyabazi ukuthi benzani, uyababona babhizi ngani babanjwe yini but uthembe wena ngabo ukuthi uzoba expose kuye. Uthi uPhilip mayibona uJesu uyahamba yolanda uNathaniel umfowabo umletha kuJesu. Uthi uJesu nanku umIsrael ongena inkohliso kuye. Uthi ungaze laphi? Uthi ngakubona. Hallelujah. Wangibona phi? Uthi uJesu ungakabizwa umfweni. Ngakubona. Khona abantu uJesu ababonayo, abanye basesportini bayanxila badaka utshwala bathi uJesu uyababona. Abanye balahlekelwe ithemba, abanye bayantshontsha, abanye abasafuna nakumafamily, abanye abezwa badeliwe, abanye badrophile esikoleni, abanye bayabhema bashaya nensango.
uYesu uyabazi futhi uyababona kodwa uthembe wena khona abantu esesiba right off esicinga uba uYesu ayikho into angayenza ngabo but uthembe wena bedakwe benjalo uyabazi. Oh hallelujah. Before siyolala ngicela ukukhuluma lamaqiniso ngathi ezabazalwane, because uJesu I believe ukuthi wayenenhloso ngokuspend isikhathi nabafundi abayibandla ekhuluma nabo amazwi ayi-foundation, haleluya, yokuthi inyawo zabo zimi kuphi. Ngoba enye challenge esibhekana nayo kulezi insuku, sinabantu abaningi abamthanda uJesu kodwa bangamkholwa. And umuntu ongamkholwa uJesu ucisha afane nomkholwayo ngoba uyamthanda. Amen. Umhlaba ungaka nje ugcwele iyouth ethanda uJesu kodwa engawakholwa amandla akhe. Mhlambe kuyofanele sibhekane nalelo qiniso ebusheni bethu. Do you believe in Jesus? Uyakholelwa emandleni kaJesu ashintsha impilo yomuntu, because into ongayikholelwa ayikwenzi lutho. Amandla ongawakholelwa ngeke akushintshe. Ithi iBhayibheli uYesu eza kwabakhe, abakhe zange bamrecognize, as bengazange bamrecognize abasindiswa angawuye. Hallelujah. Into ongayirecognize ayikwenzi lutho. Ikuyeka sawuphakathi kwabantu abasindisiwe ngoba ungamkholelwa. That is why kukhona abantu ukuthi beshunyezwe kuba ngathi abazange bashunyezwe. Kube khona abantu abathi ngiyamthanda uJesu but my problem I cannot stay pure. Those are the result ukuthi lo muntu uyamthanda kodwa amandla akakawakholelwa, because impilo yasebusheni, impilo yokukholwa, impilo yokusindiswa uyiphila ngokumkholwa uJesu. Akekho umuntu ongaphila right ngoba ushunyayeziwe. Kade bashunyezwa abantu, wonke amasonto kuyashunyayela. And ukushumayela buqala namhlanje kudala kushunyayela. Into enceda umuntu akusikhona ukuthi ube exposed endaweni akushunyayela ukuthi uyayikholwa na into eshunyelwe kuyo. Awu amen. Ngaphandle kokwakholwa amandla kaJesu uzoba umuntu omusha wase-Assemblies of God, ohlala la uzokhula wazi zonke into zase-Assemblies of God, uhlala ebandleni ukhulu ube umama ube ubaba ukhetha ube i-LP idikoni shati ube umamfundisi. Ube umamfundisi ongakwazi ukubamba iqhaza ezintweni zikamoya. Ube umama wasenkonzweni ne-elder engakwazi ukuparticipate ezintweni zikamoya. Hallelujah. Ube umholi ebandleni ulead ibandla lingabi na direction ngoba nawe ushayela umkhumbi ongayazi direction ukuthi uyapi. Oh hallelujah. Ukuba umuntu omusha osuccessful enkonzweni akusho ukuthi nasentweni zikamoya uzohamba ngalawo mandla. Because the church in a spirit sayo, even nale yakithi Assemblies of God kune spirit sala kithi Assemblies of God. Akusona ispirit sika Satan, akuwona umoya ongcolile, futhi akuwona umoya kaNkulunkulu, umoya wenkonzo yethu, umoya webandla lethu. That is why noma sizokhetha abantu sibafaka kuma position siyaba check ukuthi sebewutholileni umoya wala kithi, because ngabe ngakawutholi bayahlupha. Ningamfaka ecommittee umuntu ongakawutholi umoya wala. Khona umoya wala, kukhona umoya oyingcwele. Umoya wala ufaka abantu ezikhundleni, umoya oyingcwele ufaka abantu kuma gift. Oh hallelujah.
Umoya wala upromote ikhundla, umoya oyingcwele upromote ama-gift. That is why ngomoya wala sizalo shelet, sizalo shemen, sizalo nongxowa, nama-trustees. But ngomoya oyingcwele kuzaleka abavangeli, kuzaleka abaprofethi, kuzaleka abapostoli, kuzaleka the teachers of the word. Because umoya oyingcwele uyadala wenza into engekho ibe khona. Ukushintsha bekwazi abakini, ukushintsha kwazi uma wakho wazalwa uye, akushintshe umoya oyingcwele afake kuyo into ongazalwanga nayo. Ujikele nabakwini wasatshwe nabakuzalayo bamangala ukuthi wayithathaphi lento. Uhlangene nomoya oyingcwele, abahlangene nomoya wenkonzo bayashintsha bazizinto akade bengazazi esonto, bapromote enkonzweni, babe useful esontweni, babe useless kumoya oyingcwele. Do you know ukuthi khona abantu abazoze befe inkonzo ibagijimisa kodwa umoya oyingcwele engabatholi? Baguge baze baretire, kubongwe ngisho abazali, kubongwe nezingane zabo, kuthiwe siyabonga abantwana, nasibole kumawenu, nasibole kubaba wenu, wasebenzela inkonzo waze waguga. Umoya oyingcwele athi angikaze nakanye ngakhona ukumthuma. Amen. Ukuze siba ngabantu abakhula kumoya oyingcwele, singakhuli kumoya wenkonzo kuphela. Because umoya wenkonzo na uyapronyotwa ngomoya wenkonzo. Ngithe kuwe awukho wrong, akuwona umoya ovela kuSathane, umoya wethu. That's why mawuzothi umuntu akabiza umnikelo, funa umuntu onomoya wala. Ngoba umuntu ongakangeni omoya wala uthi mebiza umnikelo athi bazalwane isimo simbi, imisebenzi ayikho, izwe libi, siyacela lokho okuncane onakho ushiye la uhlale phansi. Kodwa umuntu onomoya wala uthi haleluya, athi siyangena abantu abasha, siyanikela, sikhipha imali. Uzwe na uhlele esitulini ukuthi ngizoyikhipha imali namhlanje, ngizonikela. Oh hallelujah. So ukukhula kumoya wasenkonzweni kubambezela abantu abaningi, bakhula bafakwe ikhundleni, ibandla lilahleke phambi kwabo ngoba engekho baholayo. Because umoya wenkonzo awukwazi ukukulida, umoya wenkonzo awukukhuzi. Kulo moya wasenkonzweni uyaparticipate noma ungekho ungcwele, but kumoya oyingcwele ngeke ukwazi ukuphilisa abantu ungakaphili. Phila ngaphakathi, you must phila first ngoba khona eclinic la. Eclinic unika abantu amaphilisi ubajova, ujikile ngala na uthatha wakho uma unesi. Kodwa le intweni zikamoya kufuna uphile ngaphakathi khona uzophilisa abantu. Impilo iphila manje ebusheni izokwelekelela ebudaleni bakho, ube nestand, ube nobufakazi obudliwa uwe bempilo iphilile ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukumgcina umuntu omusha. Kungabi ingoma leyo, kube impilo. Awu amen. Asifunde izwi lenkosi, ngizonidedela ndiyolala. Hallelujah. Kuthiwe itheme yale weekend, it's a Pentecostal weekend. Do you know ukuthi Pentecost yafika kanjani? In the day of Pentecost, ba umoya oyingcwele ezokwehla, they were not shouting. Umoya oyingcwele mezokwehla akehlanga ngoba bakhona inoise ababeyenza. Umoya oyingcwele umbizi ngomsindo othile wenzayo. Lithi iBhayibheli they were together njengoba uJesu ebatshelile wathi hambani niyohlala emzini ize namukeliswa amandla. And this word elithi Pentecost alichaze alikona ukwehla kamoya oyingcwele. Kodwa leli igama elithi Pentecost kwakumkhosi nje wawamaJuda ayehlala ugubha njalo. Kwenze ukuthi in that period umoya kaThixo wahambela abantu ababemlindile. Because umoya oyingcwele akehli kuwe ungamlindelanga. Kumele umoya oyingcwele meze kwehla kuwe ube intentional ukuthi ufuna ukwehlelwa amandla kamoya oyingcwele.
And ngalela langa behlelwa ngamandla kaMoya Ngcwele into eyenzeka lithi iBhayibheli bakhuluma ilimi ngezilimi. Omunye wabona umlilo ekhanda lomunye nomunye wabona umlilo ekhanda lomunye. Kuthiwa that day baba njengabadakiweyo because something was introduced enyameni yabo. But emva kwalokho lithi iBhayibheli base begain confidence baphuma bashumayela izwi ngesibindi bayeke ukudakwa manje. Thina we think i-manifestation kaMoya Oyingcwele ukuthi sidakwe njalo enkonzweni ingabikho imiphumela. Awaben. Ibhodo maliphekiwe liyabila kodwa mase livuthiwe liyayekwa liphole. Amen. So that is why uMoya Ngcwele ehlele ebantwini bangenza lezinto abangazi-understand ukuthi benzani. Kodwa soze uhlala udakiwe njalo. Kumele emva kokudakwa kube khona into ezalwayo. Emva kokudakwa you must gain confidence to be a witness of Christ. As a result, abantu bengakagcwaliswa ngaMoya Ngcwele ngendlela egenuine besaba nokufakaza ngaphakathi enkonzweni. Let alone ukuphumela ngaphandle. Kubiza ubufakazi ungaphakami umuntu. Those are the signs. Ukuthi khona amandla ashodayo. Alethi confidence. You know ukuthi manje makuthiwa kufakazwe nobufakazi asibi nawo. Kuze phakama umuntu asixoxela istory ukuthi bengihamba edrobheni ngapha kwamanzini cishe ngashayiswa ibhasi yashayisa ugogo yamthatha yambeka ngapha komgwaqo. Hey bazalwane ngize ngaphambili ngijothi nje simbonge uNkulunkulu masisaphila. Sizayifunda ku TV leyo nto sifuna thina ubufakazi. Indaba lezo zantambama zongena emaphepheni. Wenzani uJesu kuwe? Hallelujah. So ngifuna ukuba practical ngivule umgwaqo ngipave indlela yokuthi amandla kaMoya ahlangane nawe. Because uMoya Ngcwele akanqeni ukuzi-introduce emntwini. uMoya Ngcwele akanqeni ukuthi ungamazi ungalazi nephimbo lakhe azoziveza azozambula kuwe. Angabi nendaba ukuthi awunayo experience yevoice yakhe. Once was aligna necebo lakhe, once waba kwi-order yemibhalo ngoba iprinciple yeBhayibheli iyona e-attracta amandla kaMoya Ngcwele ehlele emntwini. Uma esefikile amandla kaMoya Ngcwele emntwini awamenzi ukuthi agxume njalo kodwa ayazala ama-fruit of the spirit. Ayamjika lo muntu amnikeza i-character kaKristu. Ayamshintsha abe uJesu. E-university ube uJesu. Bathi bayakuregister ku-admin kanti kuregister uJesu uqobo lwakhe. Noma uyoshada emzini kuthiwa wangena umakoti omhlophe kanti kungena uJesu. Because ushintshiwe amandla kaMoya Ngcwele mayifika ayakuguqula. Wenza izinto ezinganakwenziwa umuntu ngemvelo. Hallelujah. Ama-fruit of the spirit enza uKristu abe khona emntwini, abe present emntwini. Lento okuba sibe nama-sounds esinawo akhomba ukuthi sehlele uMoya Ngcwele kodwa ama-fruit of the spirit angaveli. Kunengozi ukuba sizi-entertain ngaleyo feeling. Because that feeling nomuntu ongasindisiwe angayifila mayifika phakathi kwabantu abakholwayo where the spirit of God is dominating. Engakamamukela uJesu inyama yakhe isho ukuthi la khona umoya engingawujwayela odominate kule ndawo. Umbone ekhala hayi ngoba ehlelwa amandla because ku-environment ebuswa nguMoya Ngcwele. Hallelujah. So that is why uJesu walithatha ibandla libeka uma-basis wahlala nalo phansi. Uma ebona abantu abangakholwa ababeka izandla avusa ishosha, uma kuza kuya abakholwayo athi abahlale phansi akhuluma amazwi a-strong baze baqala ilevel yefaith yabo. Bathi sicela wandise ukukholwa ngoba ngendlela esikuzwa ngayo kule level esikuyo asizuyibamba lento esikhulumayo. Hallelujah. Asifunde incwadi yabase-Efesu. Ephesians chapter
chapter 1, Efesu chapter 1, verse 3, 4, 5. Ngifuna ukuqinisekisa ngosini ngoba endleleni asihambi ngoba sizwa amandla, kwesinye isikhathi siholwa amaqiniso esiwaziyo. Amen. Amaqiniso owaziyo noSathane uyamnqoba ngayo, hayi ngoba uzwa amandla. Because there's time la kufanele khona uSathane umtshele ungathandazi, umtshele. Uthi mayeficiwe uYesu eficwa uSathane, emficela mbile. Uyamlinga uthi uJesu namhlanje uqhele ukuthi ngithandaza kuze kuse, uthi namhlanje angithandazi ngiyatshelana. Wathi uSathane guqa phansi ukhuleke kimi, wathi kulotshiwe wokhuleka enkosini kuphela, wathi nanka amanje awabe yisinkwa, wathi umuntu ngeke aphile ngesinkwa sodwa nangamazwi uyaphila. Ukuba uAdam noEva benza same thing ngesikhathi uSathane eza neadvice yokuba yiyekeni lento uYesu anitshele yona, nithathe le yami niyekele kaNkulunkulu, ukube nabo bamtshela. Because once wameditator ngemessage kaSathane izaguqule nemicabango yakho. Abaningi abantu abasha abangazazi noma uYesu uyabamukela noma uJesu akabamukelanga, abazi noma aqale phansi basindiswe bamukela uJesu, abazi baqale phi kumnyama, baqhubeka kodwa bazi ukuthi baqale phi, ngoba kuyingozi uqhubeka ungazange uqale. Noma ungasabona ukuthi uyaphi, ume uqala indlela entsha. Namhlanje uma ungasekho sho ngosindiswa kwakho, namhlanje ungaphumi la ungasenzanga isiqiniseko sokusindiswa kwakho, because you have a right, because uyingane yasendlini kaNkulunkulu, une right yokuthi moyingcwele, I'm very sorry, ngithinta into ezingathintwa, ngakhuluma into ezingakhulunywa, ngenza into ezingenziwa. Now ngine feeling yokungazazi, ngiyazingabaza, yes, ngamukele futhi. Hallelujah. Ukhona ufunda Ephesians chapter 1 verse 3, 4, 5. Ephesians chapter 1 verse 3. Yeah. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who had blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ, according as he had chosen us in him before the foundations of the world, that we should be holy and without blame before him in love, having predestined us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will. Amen. Khona ungayifunda ngesintu. Ngoba usibusise kuKristu ngato tonke kubusiso tamoya tasezulwini. Kwathi nemhlaba ungakasekelwa uNkulunkulu wasikhetha ngaKristu kuze sibe ngcwele singabi nasicu emehlweni akhe njengoba asithanza. uNkulunkulu wavele wasikhetha ncandi njengenjongo yenthando yakhe, wasenda emadodana akhe ngaJesu Kristu. Like a soldier in the army, I am saved for the war. I am the winner. I am the winner in Christ my Lord. I am the winner. I am the winner. I am the winner In Christ my Lord. I am the winner. I am the winner. I am the winner. In Christ my Lord. Abizwi lakho liyaphila, sincede ngalo ngoKristu Jesu Inkosi. Amen. Ngithanda ukubamba lamavesi nje bese siyolala. Ngiqinisekise ngento eyenziwa uNkulunkulu before kube khona enziwa uSathane. Zikhona izinto uSathane azenzayo kithi, kodwa kumele ube nesiqiniseko ngale yenziwa uNkulunkulu, ngoba le uNkulunkulu ayenza inamandla okunqoba lezi uSathane azenzayo. Abaningi abantu abasha bahamba bekhathala endleleni
kungenxa yokungakholwa ama-principles eBhayibheli. uSathane unqotshwa ngama-principles ezwi. Amandla ungawatholi kuma-feelings, because kuma-feelings ayaphela amandla sometimes. Ufila ngathi awukholwa ngelinye ilanga, because uSathane uyakwazi ucabanga into ezi-wrong usindisiwe. Uzokufaka i-feeling yokuthi ufile njengomuntu ongakholwa, wenzela ukuthi kube lukhuni ukuthandaza. Uyakukhipha kwi-fellowship noKristu, ukubeka ngaphandle, so that njalo uma uthandaza kube ngathi uyanokha. Amen. Njalo uma uthandaza ngathi ucela ukungena kanti ungaphakathi, ukuthi ubanjwe nje ile feeling ebeke uSathane. Before uSathane abeke leyo feeling enhlizweni yakho, lithi iBhayibheli umhlaba ungakasekelwa, izinto zingakenziwa, God blessed you. And lithi iBhayibheli wasibusisa ngesibusiso sonke sokomoya. Lesibusiso esingangeni emaphaketheni, ongeke usibone kwi-wallet, ongeke usibone efrijini, ongeke usibone nasegaraji lakho. Abantu abangacabanga ukuthi ngoba unayo imonto awubusiswanga, ngoba unamali awubusiswanga, kanti ngenxa yokwamukela uJesu kunesibusiso esihamba phezu kwenhloko yakho, esenza ube uphunyuka bemphethe, esenza ukuthi uthakathe ungathakatheki, esenza ukuthi uphile ungaboshwanga ngantambo, esenza ukuthi nasehlobo nje kungabikho nyanga ekuphuzisa izinto, noma uthenga imonto ingaboshwanga lutho, nemizi yethu ayichelwa ngalutho. Sine blessings kunqaba yona, bathi abathakathi befuna i-blessing, ithi no. And lithi iBhayibheli sabusiswa because we are united with Christ. Kodwa isibusiso esadesignwa uNkulunkulu umhlaba ungakasekela, ungaqali wona, ungakaqali nokuzizwa ngathi ubuthakathaka, ungakaqali nokukhohlwa ukuthandaza, ulala ungathandazile ngoba uSathane uyakwenza ube guilty nangokuthi ukhohlwa ukuthandaza, enzela ukuthi uzoshift endaweni yakho. Zingakenzeki yonke lento uSathane ayenza kuwe, uNkulunkulu wakukhetha umhlaba ungakasekela, wakubusisa ngesibusiso sonke sokomoya. uNkulunkulu ukubuka through this blessing. Kuze kuthi noma wabulala abantu, mayekubheka kubuka ngathi awukazi ubulala abantu. I-blessing isibusiso. Umhlaba uthi awuseyona intombi, i-blessing ithi uyiyo. Glory to Jesus. Sabusiswa umhlaba ungekasekelwa. Kwathiwa lesibusiso sitholakala kuJesu. Abayofika esontweni baphelele khona bengezi kuJesu, ngeke basithole behlala nabasindisiwe. Sitholakala ngokuthi ufike kuye uJesu, ngoba khona into ezingenzeka esontweni ezenzeka mawusufike kuyena uJesu. Hallelujah. Wena nje washuzwa, ngeke uyishuze into iyodwa, uyishuza among other things. Entweni zonke uNkulunkulu azenza wakhetha umuntu nje obuhlezi la, ubuthakathaka obuzwayo, amandla wazwayo ukuthi ayaphela, because kuyenzeka amandla aphela ukukholwa kungaphelanga. Baningi abantu abaphelelwa amandla kodwa inkolo ayiphelile. Bayeze enkonzweni kodwa into ezi-right azenzeki, kwenzeka ezi-wrong, kuphela amandla, usele ukumthanda uJesu. Hallelujah. Wena wasindiswa, wazalwa ngembewu angaboniwe. Ithi kukutsheleke, uma umuntu emamukela uJesu, ukusindiswa ukwamukela uJesu. There's no better way yokwamukela uJesu. Le ndlela owamamukela ngayo iyona indlela right. If what decide endlini ulele, what decide ebusuku, wathi namhlanje uJesu ngiyamamukela, wasindiswa. If wafika nogogo wakho la inkonzweni, wezwa izwi, wabamba ama-principles ezwi, washintsha impilo ngenxa yezwi olizwile, wasindiswa. If waphakamisa isandla ethendeni, wasindiswa. Because abantu abasha abaningi uSathane uyabadidizisa. Sometimes sididiswa na ama-testimonies. Mawuze umuntu efakaza bese ufuna ukuqala insindiso yakho ngobufakazi bomunye umuntu. Mawusindiswa ukwamukela uJesu, mawuJesu umamukela usindisiwe. Noma wasindiswa uwedwa bengekho abantu, noma wasindiswa enkonzweni kuyisonto, noma wasindiswa kuSunday school, ngoba sometimes abantu abasindiswe bekuSunday school sicabanga ukuthi abasindiswa ngoba sikaze sibabone bephakamisa isandla. Kanti umuntu uyasindiswa kuSunday school engazange siphakamisa isandla, makushunyela izwi alibambe, alifunde, akholwa ama-principle, alamukele uma ingcolo ashaya isitembu.
Umuzwe sefakaza ngoJesu esegain confidence yokufakaza ngoJesu. Sometimes abaningi abantu abasinswa ku-Sunday school abasinswa besebancane ubezwa befakaza ungakaze ubabone bephambisa isandla kanti ukwamukela izwi liguqula impilo yakho ama-principles eziwakholwe ushintshe impilo ngalo uKristu uyabunjwa kuwe ngaphakathi umoya ingcwele bese kufakazela. WaCornelius ngesikhathi uPeter eshumayela wayengakakhulumi ngomoya ingcwele kodwa wayekhuluma ngoJesu ukuyikholwa leyo message kwenza umoya ingcwele azobafakazela. Iproblem yethu thina abantu abasha siyalithanda isonto lethu siyayithanda inkonzo siyakuthanda ukujabula we like to chwechwa and tomoyi kodwa uma kuza ekumethembeni uNkulunkulu nokubamba ama principles eBhayibheli sicabanga ukuthi into yabantu abadala. Asiyona igroup yokunandisa enkonzweni ukwenze kwemnandi singabantu ababiziweyo singabantu abathenjiweyo uNkulunkulu and khona izinto uNkulunkulu azozenza ngawe angeke azenze ngabefundisi. Khona amaniniva angeke angenwa abanye abantu amaniniva afuna wena noma ungafila ngathi uJohn uyabhayiza but uNkulunkulu ngeke akureplace uyakusiza uyakuphakamisa ngoba kuneninive engeke athuma abanye abantu iyongenwa uwe khona into engeke zenzeke ungaphakamanga. Hallelujah. So lithi iBhayibheli umhlaba ungakasekelwa sakhethelwa kuye. Kholwa ukuthi usindisiwe. Kholwa ukuthi usindisiwe. Lento yokungakholwa kahle ukuthi usindisiwe yenza ukuthi uSathane akurobhe. Yenza ukuthi imithandazo yakho ithandaza ungayikholelwa. Uthandaza into ungayikholwa wena kade uyithandaza. Noma ungeza umuntu athi mina ekusindisweni kwami kwangena ingelosi endlini kwakhanya nawe usindisiwe noma ngingenanga ngelosi wamamukela uJesu usindisiwe. Indlela asinswa ngayo iyefana eyakhe ihluke ngokuthi inhliziyo yakhe ilikhuni engabezwa abashumayela kwaze kwathunyelwa ingelosi special hayi ukuthi ukusinswa kwakhe kuspecial. Hallelujah. Ufana lapho obizweni uma ungamathemba umuntu obizileyo ungamathemba owakethemba abanye abantu ababiziwe bangakwenza ufile ngathi awubizwanga because omunye ukeveza inxeba athi yabona le nxeba elangaba nje uNkulunkulu engibiza uthi uyayicheck uthi olda unambobo ubona ukuthi ikhona lento yamina angibanjwanga ndawo. Uma uNkulunkulu enza into nomuntu kumele uyikhole into ayenze kuwe. MawuJesu sekusindisile umuntu omusha ikholwe lento ukuthi ukusindisile noma bengayikholwa abantu. Ikholwe noma ohlala nabo bengayikholwa. Ikholwe noma ufunda nabo bengayikholwa. Ikholwe futhi uyibize uyikhulume uyiphile. Ungena euniversity uphakamisa isiqhoko sensindiso uthi mina ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Mabethi abanthula msukhuluma ngenzeke kuwe uthi angizuthula ngenzeka ngingawe. Bathi thula uyothini mosuwile uthi angizuthula niyothini mangasawi. Iba nenkani ithatha iposition kholwa ama-principles eBhayibheli mawuJesu kwamukele wamukelwe mawuJesu kuvuma uvunyiwe noma ngabe wake walimala wenza izinto ayibonwe ngabantu kune-evidence ukuthi wake wenza into erongo mawuzibuyisela kuJesu uyakwamukela ngesibusiso sasemaphakatheni uphinde ubizwe ngendlalifa makuthiwa zingene intombi na ungene awungeni ngoba unamntwana ungene ngoba wembethe iblessing yasemaphakatheni. Oh hallelujah. Awungeni ngoba ukaze wone ungene ngoba umbethe iblessing yasemaphakatheni. Abanye phakathi bake babulala abantu kodwa bayashumayela abashumayeli ngoba bazalwa bengcwele bambethe lesibusiso sasemaphakatheni phambi kaThixo ababona ababulali phambi komhlaba bangababulali nawe lento azibiza ngayo uyo phambi komhlaba phambi kaThixo uyindlalifa noma ukhathele uyindlalifa noma ulala ungathandazanga uyindlalifa noma ungawezwa amandla uyindlalifa noma ukhala uyindlalifa noma uthe uyathandazwa ngaphendulwa uyindlalifa noma konke ezenzeka zingenzeka ezinye uyiyo. And then that belief
I-attract amandla kaMoya Ingcwele akuhambele. Because you must experience your Pentecost. Yakho manje. Because eqinisweni ebandleni kaJesu, each and every person must carry an evidence of being baptized. Don't carry the feeling of being genuinely baptized. Lento engenziwa umfundisi. Baptism of the Holy Spirit. Ngosuku lePentecost, there was no one owayebeka abantu izandla. But umuntu nomuntu wayifila iPentecost yakhe. It is not wrong to be prayed for ukuthi uMoya Ingcwele ehlele kuwe, because abanye ngenxa yelekhi yokukholwa yokulekha ifaith kudingeka babe kwizandla, lo beka izandla intercede phezu kwakhe. Ngoba nalaba bebeshunyiswa uPhilip kwafuneka kuze kwehla abapostoli eJerusalem bazo intercede phezu kwabo, because babebona imangaliso kodwa izwi lingekagxili. Because into attract amandla kaMoya Ingcwele yizwa khona ukubona imangaliso. Ngeke uthi uyamazi uNkulunkulu ngoba wabona imangaliso. Ukumazi uNkulunkulu akona ukubona imangaliso. Ithi iBhayibheli, we can be sure that we know him if we obey his word. Ukumazi uNkulunkulu akhona ukubona ishosha yivuka. Khona abantu ababona upenda uxebuka kwaginya zonke kodwa namanje abakamazi uNkulunkulu ngoba ukwazi uNkulunkulu akhona ukubona imanga. Kodwa is to obey his word according to his word. Ungafika la inkonzo, khona abafika enkonzweni behlushwa uTikolosho. Wanethi wasindisa uTikolosho wamiyeka kodwa namanje akakamazi uNkulunkulu. Ukuphilisa izifeni akwazi akukwenzi wazi uNkulunkulu. Into ekwenza wazi uNkulunkulu is to absorb his word and keep it in your heart. Then that word will attract the power of the Holy Ghost. Akufikele eromini yakho ulele. Akufikele ezosintroduce, ezozazisa, ashintshe ngisho amaphupho akho, uphupha inkonzo, uphupha ushumela ungabizwanga. Hey, uphupha into useyintweni zikamoya. Because uMoya Ingcwele uyakwelcome uthi come sondela, come closer. Uyasondeza, uyakhisha intweni zelizwe, ulethe intweni zikamoya. Kodwa lento ngeke yenzeke ngaphambi kuba umuntu omusha arecognize amandla ezwi akholwe uJesu nothi isonto lakubo. Ukholo uJesu ngendlela ukuthi noma ungashintshelwa abantu abebeyisheni yakho, ungashintshi ngenxa yokholo lwakho. Uma usathathwa abantu ojwayelene nabo, usenza izinto ngoba uzibona ezenziwa obani, usadiscourage na izono zabantu abakhulu, usadiscourage na izono zabefundisi. Because abanye babeneshwa baba exposed ezonweni zabefundisi. Manje amadola axeka bayamva naphambili bathi bengiyini mina ukuthi awuzazi ukuthi uyini kuKristu. Awukwazi ukuyikala ngomuntu. Awukwazi ukuyifaka esikalini sabantu. Ngoba wazalwa ngembewu engabuniyo. Wabusisa umhlaba ungakasekelwa. Kwathiwa lesibusiso sasibulindela kuJesu umhlaba wafika uyosithola. Ingakho wena usuyinkinga manje thina siyiproblem emhlabeni zabantu abangaqondakali because of these blessings. Uthi uPaul siyacindezelwa kodwa sinyinyeki. Noma sikhala siyahleka, noma sigula siyaphila, noma silambile siyasutha, noma sehliswa siyaphakama. Sabantu abangaphelelwa moya siphela imandla. Suhlango olukhethiweyo. When you are the peculiar nation, that's why amasiko esizwe, amasiko esintu ngeke sakwazi ukugcina ngoba ugcinwe isiko lasezulwini. Ikholwe lento ukuthi usindisiwe. Noma uthandaza njengomuntu osindisiwe.
thandaza ngelungelo lokubiza uNkulunkulu ngobaba lithi iBhayibheli bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Uba umntwana kaNkulunkulu ngamandla owaphiwe. Use that power. Unamandla okuphikisa inhliziyo, unamandla okuphikisa ingqondo, unamandla okuphikisa ama feelings ngalawo mandla. Thina sihlulwa ngabantwana abancane. Uyazi ukuthi umntwana omncane ekhaya unento ehlala la kuye ethi I belong here. Engatshelwanga. Kodwa khona into la kuye ethi I belong here. Uthe eqeda ukushawa kade ethethiswe egangile, eqeda ukushawa avula amabhodwa la ekhaya adle ngoba khona into ethi I belong here. Noma bengishaya but I belong ngizohlala la. Hallelujah. Laba sebadala nje ubona uxoxa nengane yakhe eyiteenager ngixabana uyithethisa uthi uqeda ukuyithethisa igudla ipassage yongena erumini yayo ekwakho because khona into la kuye ethi noma sengithethiswe but I belong here. Thina singaba lapha. Noma usathane ngakurobha wenza into ezingaziwa kuze kusha abantu abangakholwa bathi bangameli wenze kanje ngoba usindisiwe kodwa umtshela usathane uthi I belong here. Ngeke ngifele emgodini mina ngazalwa ngembewu engabuniyo. Hamba nesibusiso sasemazulwini le verse ethi umasona sinomeli yabekelwa thina abakholwayo abantu abanokuvuma izono abakholwayo abangakholwa noma beyivuma asibasizi kodwa abakholwayo mabeyivuma bayamukelwa ngoba isono kokholwayo sukungcola kodwa kongakholwayo sukufa. Odla isono engakholwa ufile kodwa odla isono ekholwa ungcolile. Into edingwa ungakholwa ukwamukela uJesu azokwamukelwa ngoJesu. Into edingwa okholwayo ukuyihlambulula. Umoya engcwele amhlambulule. That is why umuntu ongakholwa noma engaconfessa akumsiza ukuconfessa umuntu ongakholwa engenaJesu. Kade beconfessa lapha enkantolo bagwetshwe 10 years. Mayeqeda ukuphuma lapha ejele 10 years still akakasindiswe because iconfession ayimshintshe umuntu engenayo uJesu. Iconfession yenza umehluko emntwini onoJesu. When you confess to unoJesu kwenzeka umehluko unembeza wakho uyahlanjulula uyagezwa. Incwadi kaJohn uma sishiya uthembekile ukusigeza kukho konke ungalo ngisiza wena obanjwe izinto ezekwehlele euniversity ezikwehlele last year uhamba nje usathana ukwehlisile last year before kuvalwe wakubeka phansi wakukhipha kuma high heel wakuhambisa ngamaphaqaphaqa namhlanje buyela ku position yakho buyela endaweni yakho. Mina ngifuna ukukholwa bengasekwathembi nasendlini. Funa ukukholwe ungamakelwa abantu bengakumakela ungawathola ama-marks ebantwini usindiswe. Because nakuleyo family yakini kukhona abafuna ngawe. Ungancedezi ngevangeli ungacompromise. Sindisa uqonde ngoba kukhona abazoza emva kwakho basindiswe kuleyo family. Uyoba ne-problem sebefikile. Because bazofakaza into straight uswele indawo yokuhlala. Kholwa kahle phakathi kwabantu bakini kokhazini bakho nama-siblings akho because uThixo uyawafuna ngawe. Mase befikile la uzohluleka ukufakaza. Because when we are compromised ubuye into enza abantu abangakholwa ukuthanda konke half God and half devil. Into zikaSathane uyayifuna nezasezulwini uyayifuna. Uzalwa uNkulunkulu kodwa wenza window shopping esitolo sakwaSathane. Udla kanjani ukudla kwaSathane uzalwa uNkulunkulu? Usifaka kanjani isandla efridge ngaSathane ubaba wakho kuuNkulunkulu? Ithi iBhayibheli abazelwe uNkulunkulu abasenzi isono. Lento yokwenza isono bohuhwa inyama but today you can take a decision yokuthi mina ngizelwe ngembewu engabuniyo inesibusiso sasemaphakadeni ukuthi mangeke ngona mangeke ngabuyela kuNkulunkulu ngiyemukelwa. uJona kube waliba lokulala enhlanzini wayengeke afike eNinive noma usonile. Thandaza kuleso sisho sikafishi ngoba ezulwini uyezwakala.
ungathi hayi problem yami ngasuke ngathola umntwana manje into yami isamile. In that situation you can pray. Don't allow lawo mathumba enhlanza kusqueeze. Hayi manje indawo yami ngasuke ngasikwa le nkonzweni manje inkinga ke manje ngisazama ukubuyela kuposition. Wazalwa ngembewu engaboniyo. Umuntu osindiswe emedla isono ufana nomuntu olimele. Umuntu olimele akafile akangcwatshwa uyelashwa. Mawuwele esonweni usindisiwe ulimela ufanga. Suzule emangcwabeni abantu abafile uphila. I-blessing ayivumi ukuthi wena uphinde ubuye ube okaSathane kade usokaNkulunkulu. I-blessing ayivumi uphinde uyothi baba kuSathane kade usuthe baba kuNkulunkulu. That is why noma kuthiwa uyashada ungabusashada manje nomuntu ongakholwa, because wena ubelonga kwaNkulunkulu. Ubaba wakho ubani? uNkulunkulu. Ngoba lithi iBhayibheli ongakithi mkhulu kunalo osezweni. Osezweni ubani? uSathane. Ongakithi ubani? Manje wena mawushada nomuntu ongakholiwe noSathane uyeze emshadweni, emshadweni wengane yakhe, uJesu akazuvuma ukuba mlingane kaSathane, ngeke ayivume leyo nto. Hallelujah. Even if uSathane waphushela kuleyo trap, but you must know this, izono ziyaxolelwa uma sike sazivuma. That's why la enkonzweni uzozwa kunabantu omama bathi bamefakaza athi ngiyamthanda uJesu, ngasindiswa kuSunday school, ngakhula kuSunday school, kodwa ke noma nje ubaba wasekhaya yena eyiphuzela, eyibhemela, eyidakelwa, kodwa mina ngiyamthanda uJesu. Wena une question ukuthi wamthatha apho ubaba odakwayo akhulela kuSunday school. Kwaba nesikhathi uSathane emrobhe, emkhiphe embusweni, emkhuthuze, ethatha amafa akhe. Ingqondo seyibuyile, wathi ngizobuyela kubaba. Wathi ngizobuyela kubaba, wabuyela. That's why kunabantu abahlala nobaba abangasindisiwe bona besindisiwe, because after uSathane ethi uyamtshontsha ingqondo yabuya. Wathi ngizosuka ngiye kubaba, ngifike ngithi baba ngonile, ngoba isibusiso siyenqaba ukuthi uphinde ukubhilonga kaSathane kanti ubusuke wathi baba kuNkulunkulu. Khuluma nawe owawele sonto sohlala kuloo ndawo, so relaxa, akuyo ndawo yakho leyo. Iposition yakhe kuKristu. And uJesu akugcwala, asikho isiminyaminya, usangabuya nje indawo yakhe ikhona. Oh hallelujah. That is why uMoya Ngcwele mayiselihambela ibandla akabuki ukuthi wena wake wawa ngo-2020, wena uzanguwe, wena wazalelwa la, wena uyivision, wena ulona. Akabuki lokho. Bonke abanenhliziyo emkholwayo uyabahambela. Akanendaba ukuthi wena wakwabulala umuntu, uyakuhambela. NoPaul weshaya amakholwa, walibona unyazo, walizwa izwi lakhuluma naye, wavuka wathola iconfidence, wawushumayela. uPaul kwakuyindoda ethi mayizophakama enkonzweni ifakaze, beqale bebaleka abazalwane, babuzwe sebebiza kuthiwa buyani usephendukile ngeke anenze lutho. Kuyima ethula kahle ubufakazi bakhe, bathi izulu lamamukela. Ngeke uJesu amukela abantu abavela ngaphandle epotini, ayeke wena ula. Thatha ilungelo lakho. Hallelujah. Funda verse 4 bese siyathandaza. Phakama kuleyo ndawo kuyo, buyela kuposition yakho. Suka kuleyo ndawo, shintsha ngisho abangani bakho. Abangani abakudonsela phansi bashintshe. Delete izinto ezikudonsela emva, buyela elungelweni lakho. Ungumzalwane wena, usindisiwe. Funda verse 4. Wathi nemhlaba ungakasekelwa, wasikhetha ngaKristu kuze sibe ngcwele. Wasikhetha ngoKristu kuze sibe njani? Sibe njani futhi? Singabi nasici emehlweni akhe. Athi mayisibheka sithole singenasici. Wena une blessing ukuthi usuzenzile izici, kodwa ngeke wabuyela wathi Moya Ngcwele, I'm very sorry, I was wrong, I've taken a wrong decision. Because uNkosi ubungithembile, uNkulunkulu kwethembile wena uyafana naye. uNkulunkulu wakupha ingqondo iyilwane wayincisha. That's why iyilwane uNkulunkulu uyicontrola ngamasizini. Wena akakubekela ngesizini ngoba uyakwethemba unengqondo njengaye. Uyakwazi ukuthatha ama decision. That's why mawusonile, you must take a responsibility. Uthi Lord ngonile, ngithatha isinqumo esi wrong, I'm very sorry.
Amen. Akumele unengqondo ucontrol amasizile ngathi uyisilwane. Isebenzisa ingqondo uNkulunkulu akupha yona, wakupha ngamabomo, wayazi ukuthi ufana naye. Uyakwazi ukudecide. That's why mase kufanele ubuyele kuye, kumele ube responsible. Ungathi into omama balapha enkonzweni abanalo uthando. Into abasinaki lapha enkonzweni, thina sabantu abasha sinakiwe. Othi ngithatha i-decision wrong. Moya oyingcwele ngicela uphinde ungamukele. Kuthi maye kwamukela umoya oyingcwele akuhlambulule, ngoba igazi likaJesu namanje lisenamandla okuhlambulula izono. Abavela ngaphandle nabade bengaphakathi. Musubekezela ukwiposition ozwa ukuthi umoya oyingcwele uyangisola. Musubekezela unembeze kulahla. Musubekezela uze ukuthi angikho endaweni right, angiyenzi into okufanele ngiyenze. Musubekezela uze ukuthi le ndlela engihamba ngayo akuyona yokusindiswa. Shintsha phela manje. uJesu akekho surprised ukuthi uke wenza izinto ezirong amele zenziwe. Kodwa into asurprised ngayo ukuthi awusashintshi ngani unamalungelo okushintsha. Why ungagezi uneshawa? Amen. Uhluphekelana uJesu akuhluphekela. Ngoba nawe ufuna ukuhlupheka uhlushwa unembeza, uJesu waba isiqila kuze wena ukhululeke. Lithi ke iBhayibheli mayindodana umuntu inikhulula noba ngabakhulekile impela. Kuthiwa kwaba kuKristu uJesu akusekho ukulahlwa. Uzolahlelwana uJesu waphanyekwa ngenxa yakho. Wakhishelwa ngaphandle kwekamu ngenxa yakho. Sengiyathandaza. Hallelujah. Kon level kumele unyukele kuyo. Nomthandazo uthandaza as the son. Mawuphenduka uphenduke njengendodana. Moyingcwele khonto engazenzanga kahle. Abanye balapha nje kade bagcina enkonzweni. Uyekile ukukhonza wangakhonza, walova. Wahlala ekhaya ungena reason. Umoyingcwele wamcima. But unalo futhi ilungelo ukuthi umoyingcwele ngithatha ama decision wrong. Ngicela ukubuyela kwiposition yami. Ngoba khona ezingeke zenzeke uphambene necebo likaNkulunkulu. Noma ungaprogress kwi-life, ma uprogressa out of plan, ngeke uphumelele. La eDrobheni khona izindlu ezakhiwe ngematerial ebizayo kodwa zakhiwe out of plan. Azidayiseki, azinavelu because zakhiwa out of plan with expensive material. Ungafunda uyihlobisa impilo yakho ube nama PhDs kodwa out of plan. Udlala amadimoni. And uSathane uyothatha impumelelo yakho akubulale ngayo. You better plead guilty now uJesu akwenzela umusa. Akuhlambulule. Because ma ungalinda kuze bese kupheleni uzolahla uJesu esakufela. uJesu umelahla abantu esihogweni uzobe practice justice. Uzobe practice ezobulungiswa. Njengoba nawubona abantu bephethe ingqwembe enkantolo ma indoda idlengula intombazana but we want justice, we want justice. Izulu lophakama libe ngenyawo. Ithi iBhayibheli sinefu lofakazi elisihaqileyo. Abanye kuthiwa bayabuza manje kuthiwa igazi lethu lobuyiselwa kunini. Abantu abanqunya amakhanda ngenxa yevangeli. Masifika phambi kaNkulunkulu boyifuna ijustice uJesu besayenza. Ngeke amngenise ongafanele angene. Ngeke amamukele ongamele amamukele. Ngeke amsondeze wadlala ngethuba uJesu emsondeza waqhela. Hallelujah. Ngiyakuvukuza manje phakama ubuyele endaweni yakho. Ungabi namahloni. Futhi ungenzela abantu, ungenzela abangani bakho. Khona icebe lamiswa ngawe emaphakadeni umhlaba ungakasekela. Khona into eyabhalwa ngawe. Sesothandaza namhlanje. Hallelujah. Wasibizela kuyo ukuze singabi nasici. Noma ubusunaso isici, ungenzeka uphume lapha ngaloya mnyango isici singasekho. Because uthi abeza kuye ngeke angabamukeli. Hallelujah. Today unga initiate Pentecost yakho namhlanje. Ube intentional. Hallelujah. Khuluma nomuntu lapha othi angifuni ukuba isiqhela sikaNembeza. Angifuni ukungazazi noma ngiyemuva noma ngiyaphambili. Namhlanje yenza isiqiniseko.
uzelwe ngembayo engaboniyo. Ufuna ukuthandaza nomuntu othi position yami ngiyayibona ngamehlo kodwa ngiyazizwa ukuthi angikho kuyo. Qhelile uNkulunkulu ngikhe umove. Angiyazi into ekwenze wamove umove uswayini. Ningi ezenza abantu bamove. Nenhlupheko yamenza umuntu aqhele Nkosi. Namhlanje awuyivale le gap. Suba kude noNkulunkulu. Uyazizwa ukuthi uqhelile usekhe eduze. Namhlanje awuthatha i-decision Nkosi, I'm coming closer. Because ngiyakuthanda. Because ngiyakholwa nguwe. I'm coming closer. Ake siphakame sime ngeenyawo. Ngisondela kuwe Thixo wami. Ngisondela kuwe Thixo. Ngisondela kuwe ngisondela kuwe Ngisondela kuwe Thixo wami. Samnyawo sithandaza. Cela ukuthandaza nomuntu othi Lord help me. Moya oyingcwele incede. Ngicela usuke la ukhona uzoma la kwi-altar. Wazalwa ngembewu engaboniyo. Wena umuntu wecebo likaNkulunkulu. And uNkulunkulu akazukureplace ngoba uyakufuna. Ungazikhohlisi futhi ungayirobhi. Be serious and be yourself. Jesu ngiyakuthanda. But ngishiyile indawo yami. Uyakungabaza ukusindiswa kwakho namhlanje enza isiqiniseko sokuthi usindisiwe. Nkosi susuvalo kini. Ngenza isiqiniseko ukuthi ngumntwana wakho. Ngisondela kuwe Thixo. Lalela. Khona izinto zenzeke kuwe ongeke usayikhohlwa. Kodwa lowo muzi uNkulunkulu uzowuqeda udlule. Uzothi noma uyikhumbula but leyo feeling ingabuyi. Uthembekile. Sizentabeni kaJehova, sizentabeni yokubonelelwa. uNkulunkulu uyayibuyisa izinto nekade seyintshontshela uSathane ayibuyisa. And ungabusababheka abantu abahamba ngeindlela zabo, ungabusayikala ngeikali zabantu. Abanye behlelwe inhlupheko enzima nasemakhaya kubo, bathwala imithwalo bengamele bayithwala. But namhlanje ilanga lokusondela. Nkosi ngiyabuyela ngiyasondela. Ya izulu khona into elifuna ukuyideliver empilweni yakho. Kodwa ufuna uyome endaweni yakho. Likufica ukuposition yakho. Ikhona into uNkulunkulu asazoyenza ngawo. So idela man. So ilahla uJesu engakakulahla. Ake siphakamise izandla zethu. Cela ibandla liphakamise izandla ngaphambili. Ngiyamkholwa mina uNkulunkulu namhlanje khona into entsha azoyiqala empilweni yakho. Ya. Bona isandla phezulu kwenu. Isandla esinamanxeba. Njengoba lapha nje siyakuthinta. Ngeke safana empilo yakho. Thank you Holy Spirit. Thank you Moya Ngcwele. Ya ngibona Moya Ngcwele esemsebenzini lapha enza umsebenzi wakhe empilweni zenu. Mvumele nje asebenze kuwe. Mvumele. Because lawa lento ekwehlelayo amandla lawo wadingayo. Thank you Jesus. Have your way Holy Spirit. Have your way Holy Spirit. Have your way, have your way, have your way. Connect. Amandla avele ezulwini lawa akwehlelayo. Amandla azokuqunga isibindi. Amandla azobuyisa iconfidence yakho.
lamandla ayakuhlambulula. Hallelujah. Mvumele umoya ingcwele asebenze, mvumele. Susibamba. That is the power from above. Isithembiso sethu nabantwana bethu. Thank you, Holy Spirit. We welcome you. We welcome you. We welcome you. We welcome you. Ilenta yenze ngomlingo. Be yourself and be serious. Mvumela asebenze empilweni yakho. Lanka ngamandla avela ngasendle. uNkulunkulu uyakurestore. uNkulunkulu uyakurestore. I believe uThixo uyakwazi ukurestore umuntu noma kuyiphi situation. Ayikho inkinga uNkulunkulu angeke ayixazulule. Asikho isimo angeke asishintshe. Hallelujah. Korabo shakata masai. Yes, Lord Jesus. Ngicela nebandla nalo li-intercede nabo. Ngicela wena ongaphambili uthi Nkosi uJesu. Ngiyalamukela izwi lakho. Ngiyakuvuma ukukhuluma kwakho. Ngiyakholwa uwe. Usukela namhlanje ngenza isinqumo sokusondela kuwe. Usuku nosuku. Ithuba nethuba engilitholayo. Angisezuye emva. Nkosi uJesu, ihlanze ngegazi lakho. Hlanza ingqondo yami. Hlanza unembeza wami. Buyisa amandla akho phezu kwami. Buyisela amandla akho phezu kwami. Buyisela amandla akho phezu kwami. Buyisela amandla akho phezu kwami. Phakamisa izwi lakho usho njalo. Buyisela amandla akho phezu kwami. Buyisela amandla akho phezu kwami. Ungangamuki umoya wakho. Ngegama likaJesu. Ake sithandaze sonke. Cela bafundisi nize ngaphambili intercede phezu kwabo. Let us help them. Thandaza ubonge, thandaza ubonge, thandaza ubonge, thandaza ubonge, thandaza ubonge. Siyabonga Jesu, siyabonga. Siyabonga Jesu, we receive amandla amasha avela kuwe. We receive ngegama likaJesu. We receive amandla amasha ngegama likaJesu. Baphakamise Nkosi. Baphakamise umoya weNgcwele. Thatha indawo ephakemeyo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive this power. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Have your way, Holy Spirit. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu yamukela lamandla. In the name of Jesus. Ake sithandaze sonke sidumise. Bayethe Nkosi yamakhosi. Bayethe mdingazi webandla. Bayethe Alpha no Omega. Bayethe siqalo nesiphelo. Bayethe nguye nginguye. Bayethe Nkosi ephakemeyo. Siyakwamukela, hlala nathi kule weekend. Hlala nathi, siyakwamukela. Hamba ngendlela ofuna ngayo. Ngiyathela uthando unyathela khona. We welcome you, Holy Spirit. Yes, we welcome you. Ngaphandle kwakho ngeke senze lutho. Yes, wamukelekile. Thatha indawo yakho, have your way. Enza ngendlela yakho. In the name of Jesus.